bahlala imashini nathi yabo sisi. Hayibo bahlela kephi? Bayihlala khona la angazi sizoyenziwa phini kanjani. Silona phela izwe labo leli. Hayibo baxakile ke sisi ngoba bonke bayenza manje besayuvala. Hayibo Abafuna ukuhamba abahambe. abafuni Abantu bagraduateile bahleli phansi odokotela yabo nje asinalutho ngenqabo sisi. Yonke ithuba likhona bayasebenzisa and ikomunye uzawasithuka athi nje thina abantu abamnyama siyidomu ngoba sihlala emjondolo ngisawa makoro ayeyisa njengoba nje bekuthola abawu2 bebehamba ngemoto befake abantu la ama-drugs emzimbeni. hey thona omunye khona wabulala abantu besifazane kusho beni kuningi yazani kuningi nje okwenza Engabagxoshwa nje abanje ngoba yikho ophakela shema baqhubeke nje ngizwe ngaphela amandla lapho bathina abantu besifazane eshonile ehamba nabo kutheni bakufeni Ma kodwa nkosi yami bona babulala umuntu wala eSouth Africa. yebo ngizosebenzisa yebo ngizona nabo bonke bayafuna bayithanda ayigcine zabo vele nama-drugs abo siyawathenga nathi ngoba siyilima ngoba Kuningi hayi kuningi. Hayi kodwa nathi abantu abamnyama nje vele sibuyisane sibambisane sile lento leyo ukuthi sivele sesilokhu sigive apha-ke manje Ngempela fanele sibuyisane. Ngempela. Kwasatshela nefona se-Shoprite. Hayi ngofuna 400 nje hayi ke. Nithini? Angizwanga. Uswile. Uzweni wena? Ngekase uzuqhubha ikhanda lakho ujiuza la kuthini uzweni? Nithi ifoni yami njani? Ifoni injani vele? Sisho ifoni ka-Shoprite khona Apha khona. Akophepha. Apha wena akophepha. Ama-iPhones asendlini asaphatha ama-Android sis. So nje ungasitshela wona. Okay, bengingashiya ama-iPhone ke nini endlini ngingawaphathi nje benzobona Yeka phela sathi iqhingo phela. anginazi ngizongiphaphela nje emgaqweni. Sisizositshela leyo nto tshela mina ungasitsheli leyo nto leyo singalingi usitshela leyo nto leyo. Kuthi mathanga ngama lento yini lento le. Ngeke bakubambe ngaphethe ngeke bakubambe ukudlala ifoni nje. Wena ke kokho isinqumo omnyobo manje ubhizi ukuthi nye ini Mina nje ungalingeke nje mina ungijwayele kabi. ngingalinge ini Ungalinge nje mina ungijwayele kabi. Ungajwayela Ungalinge nje. Ungajwayela Ungajwayele nje. Ungajwayela Nje ungijwayele kabi. ungamjwayeli uyamuzwa nje nongayizwa ungamjwayeli chaza so mina bengasho wena ngisho lo mina ngisho wena Hayi. uwena lo lokhu ukuthi kujwayela kabi wena uthi uhlaba ngami la so hayi mina wamsaba mina qondani kusho mina ngizwe kahle kusho mina uyena lo uzokwenzani kusho mina uzokwenzani noma uthi ushilo kusho mina ke manje uzokwenzani ke wena yini ozoyenza khuluma yini ozoyenza Kwenzakalani la? Hayibo. Vele kwenzakalani yini? Yini kankaka yini ngenaphi Hawu yazi mfethu mina ngiyifikela manje. Kwenzakalani ufika manje dlula ungenaphi Yena. dlula-ke yazi mina ngitheni ngithi hayi mshayeni mokuthi ungijwayela kabi mshayeni. masijwayela kabi ungena phona wazi ngani sasijwayela uzothi masijwayela kabi wazi ngani sasijwayela hawu cha kanti nasisambini salinde nje ukuthi ngibhabhaze kwesibili ngibona kahle ubeza ngibona kahle Yes. lo sothi Hayibo. Kaka sakibo fofo. ngabe usubophoza bani wena ophoza baba ophoza ngithi babe bovu manje laba bovu Kanti mina ngenzeni? wenzeni thophoza bazobabovu babe bovu Bemali umnyaka yabonjwa bengijwayela kabi mshaye musuku umnyaka mshaye ujwayela kabi phela lo yambo yakusukela ujwayela kabi ophoza abasabovu manje bengithi bengichaza ukuthi phela yabo bukhazani ayikho into echazayo echazayo ayikho wena sokwenza ithawula manje la sisula ngawe la phansi uphinde yayi vala lo mlomo phinde sizosithola kahle onsicatho sina manje ngoba wena kukhulumani ke wena